khona lapha nesitezi kade kuhlatshiwe. Awu, manje wena ubuyofunani-ke lapho uzubona nokuthi kunomcimbi kuyadliwa. Kade kugcwele imoto ey'ningi kuhlatshiwe kunomsebenzi. Akoba ungenanga-ke njalo uhambe uyohala emizini yabantu. Azi ukuze ubone nokuthi kuhlatshiwe nje ubuyofunani emgaqweni uhambe imizi yabantu. Kade sidlula ngakhona thina. Sabona iy'moto ey'ningi, sabona kuhlatshiwe abantu bethu. Ngike ngizwe nje ukuthi ungenile nawe wabamba iqatha. Angingenanga mina. Ngize ngingene mina. Bangenile owele ngabatshela mina ngathi wewele nizofa. Ngiyakutshela mfana bazofa owele. Batshelile mina wathi lo sisi wakhona asingene nathi sekuyadliwa ngathi mina ngisengene wathi ugogo kuyathakatha la ekhaya. Ubungayisho kanjani into enjalo? Wathi uyangiphikisa futhi wathi ayibona uyithathela kuleyo nto ukuthi kuyathakatha. Ngasho mina ngathi washo ugogo wathi kuyathakatha ukuthi mina nginesitshezi ngoba ngathwala nobaba wala ekhaya. Mina koko mfana batshelile ngathi angize ngingene ngidle khona ngoba bayathakatha. Abatshela nowele ngathi mina abamfana wewele Wayisho bakuzwa. kodwa washo gogo. Hawu kodwa mzukulu mina angishongo kanjalo. Washo gogo wathi bathwale ngoba buwakhona ingakho benemali sebakhe nesitezi. Mina ngathi bayathandaza. Kodwa wena gogo wathi mina ngingangeni khona ngingayi kodlala khona futhi ngoba bayathakatha. Mzukulu uzomkhatha nawo wonke umuntu engakhelene naye endaweni. Angisazi-ke futhi mina-ke musuphika-ke. Angisazi-ke ngoba mina bengikhalela futhi ukudla kwakhona ngasaba ukuthi wena bayathakatha. Uma bengasathakathi-ke kushuthi mina ngiy'lambise mahhala kanti. Kodwa ubusuyisholani into enjalo kubantu bakhona? Kodwa washo gogo. Hawu kodwa mzukulu. Awu ngizoyifela into engingayazi. Awu ngcono ngithuthe. Ngcono ngithuthe-ke la endaweni ngihambe. Engabe ngiyohlala ehlathini engabe ngiyohlala ngoba ngiyabona ukuthi cha, shuthi wena uyophumula mhla ngaphuma umphefumulo mhla bangibulala abantu ngale-ndaba zakho. Ilalelo langa uyophumula ngalo. Hawu kodwa mzukulu wazi wangiqhatha. Hey wazi wangiqhatha mzukulu. Hawu uyangizonda ingane. Kodwa washo gogo. Hayi cha, wangizonda wethu evuzile. Hawu wazi wangizonda wengane yomntanami. Uyabona nje futhi kuba kuthiwa kuya ngami. Ngaba ukwazi ngisho ukusikhuluma isiZulu, ngabe ukhuluma isiChina ukuze noma usuyikhuluma le ndaba zakho ngambikho nozwayo ukuthi uthini. Hawu! Hayi cha, kushuthi uyodela mhlangana. Ngoba phela kushuthi mina ngizoba yizitha zabo bonke abantu la endaweni. Ngoba wena ayikho indaba ongafuni ukuyikhuluma. Hayi, Mzukulu! Hayi, awofunda mani ukuvala umlomo. Kodwa washo gogo. Hayi cha, kushuthi umntanami uyodela mhlangana. Kushuthi nje into ekuphatha kabi ukuthi ungibone ngisahleli ngisaphefumula. Into ofuna ukuyenza nje ukungikhatha nezwe lonke. Uyangakhela izithabo. Hayi. Futhi ukuba ngempela ikhona ireceipt yey'ngane ngabe ngiphindisela lapho esakuthatha khona. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.